Hayi nede like ngithe ngifuna just ukuyenza i-video just ngibongela co-taxi driver mos. Labantu basiphatha grand bafowethu, obaba bethu, omalume bethu, abafowethu laba. Nathi nje ama-passenger sithi cela siqhubekeni sibahlonipheni nje masigibela nje nasemakhumbini nje like sikhombise nje appreciate nedi ngenza le video just for ukubabonga. Sanibonga bobaba bethu, yinini nisitransportayo. Yabo nje nami nje njengoba ngisayihambela nje kanje ngiqeda kushiwa la, abanye basanokusihlalela even umculo omnandi basidlalele. Omunye u-taxi driver usanokubona ukuthi okay la ngiphethe abantu abadala, nengoma vele ngizoyigqomisa nje, ngizoyidlala phansi okanye ngidlala i-gospel nani. Abanye abagibeli siphatha grand. Le video yenu ma-taxi driver nje, bobaba bethu, kazi noma ngibiza kahle kodwa nje ngenzela ukuthi kusheshe kufike kahle nje. Inkulu inhlonipho nje, niyasitransporta, siyabonga.